Ofundisayo uVabhakshini Maharaj. Nasi sibalo sethu la ekuthiwa asisenze. Kuthiwa sisebenzisa ini iformula yama quadratic. Khululeka ke uma ubuka isibalo esinjengalesi ngiyazi ukuthi usujwayele ukuzibona futhi usukuthola kulula ukuthi usenze isibalo esinjeni. Sino 0 equal minus 7 q squared plus 2q plus 9. Ungathuswa ke ubala iformula isefana ukuthi u0 ubeke ngalaphi wawenza kanjani isefana iformula yethu ya ax squared plus bx plus c. Ukuthi u0 wakho uthe equal to 0 noma uqale wathi equal to 0 akunalutho kodwa nayo indlela esisebenza ngayo. Usuyanikwa ke isibalo sakho sama square root. Kuthiwa no minus b plus minus savulela isquare root njengenjwayelo b squared 4ac enzansi uno 2a. Bekade sisenzile isibalo esinjengalesi kodwa ke manje sisebenzisani iformula elinani elinezinombolo ezihlukile. Asibone ke manje ukuthi senze njani. Okubheka emehlweni nje ukugqamele ukuthi kuqala ukhiphe ukuthi uA ungubani, uB ungubani, uC ungubani. Lokho kakusiyona nje into ongazwe uyibheke uzujuluke nje impela into ekubheke emehlweni nje njengoba sibhala ke manje. Nanku A wethu usutholile ungu -7, nanku ubalo uB wethu, nanku ungu 2. Okusho ukuthi kuyacaca ukuthi uC wethu nangu ungu 9. Abona ukuthola nje uABC akusiyona into ongayijulukele njengoba ngihlezi ngikutshela impendulo zitholakala khona lapha endabeni noma khona lapha esibaleni. Khululeka nje wena. Ungathuswa ukuthi sisebenza ngoQ la. uQ no X nje ngayifanela inamba kodwa uma zikhona ungathuswa uQ, ungathuswa ukuthi uX esikhaleni sika X sekhona uQ akunani wena sisebenza ngendlela oyaziyo ukuthi nje esikhaleni sika X uzobhala uQ wakho. Ngiyakwehlisela ke la inamba ekhaleni zika A ka B ka C ngiyakufakela lezi zinamba zakhona njengo -7 u2 u9 sino 2a ngezansi nangu 2 wethu ungubani ungu 7 onjani on negative times -7. Asibaleke manje ukuthi konke lokhu kusinika into enjani. Sino -2 plus minus sivula square root sethu selisibala 2 squared siyafaka u4 nanku -4 wethu sokuhlanganisa lokho engikusekele la sokwenza nje kube kubunye kube ndawonye. Sino -4 times 7 times 9 ungabala nje ugijime. Siyazi ukuthi ke uma sisibalisisa kahle ke lokho sikutholile kwa -4 times 7 siyawuthola u252. Koko lo 252 asiqhubeke nesibalo sethu. 2c over 2a. U2a wethu usungubani usungu 14 ngobani 2 times -7 usipha bani -14. Saqhubeka ke nesibalo sethu sa u4 no 252 siyawuhlanganisa nje usipha u256 over -14. Asikhumbuleke noma sizibuze nje kahle ukuthi konje isquare root sika 256 uba ngokukhulu nje ukusheshsha nangokukhulu nje ukwazi uyazi ukuthi u16. Ngiyathemba ukuthi uyazi sifundise nje ukuthi ama square root inamba zawo zimele ubani. Ngiyazi ukuthi u16 times 16 ngiyazi ukuthi usipha u256 ngakho ngithi square root sika 256 u16 ngakho sesibhala kanje sesikhiphile square root sesino -2 plus 16 ngale sino -2 minus 16 kungani ngoba isibalo sethu sithi plus minus okusho ukuthi sinani sinezimpendulo ezimbili ezisebenzise uplus ngapha ngalena zasebenzisa bani uminus. Uyabona sisebenzisa uplus ngale sisebenzisa uminus ngale. -2 plus 16 over 14 how nje indaba ya minus sizobambisa ngo -1 ngoba phela ngenhla sekuzoba no +14 ezansi kuno -14 okuvesana ukwenze njani ukusiphe uminus esubamba ngawo la
bala nami-ke ngiyazi ukuthi uyashesha ukufinyelela kulesi sibalo. Nine rates over 7. Ngakho impendulo yethu ngawu-1 ngawu-9 over 7. Shuthi ezikhaleni zika-J ncase zika-Q usungafaka-ke lezi zimpendulo ozitholile. Sungamisa kanje. Ngiyathemba usuyakubona ukuthi kulula kanjani ukuthi usebenze nalezi zibalo. Ngakho u-1 ngathi uwona usesimeni.